Nani uxolani wakwaDlamini lo XD Black kanti ke osukwini namhlanje sengiyithola ngibe nenhlanhla ukuthi ngihlangane noma wami ninganaki ibala bakwethu cha phela ikhofi lizwane kakhulu lekrimo ngihamba nomama uDudu Khoza simazi kakhulu emsakazweni uKhoza FM kanti futhi uyipersonality akekho umuntu ongamazi eSouth Africa nangaphandle kwamazwe ala eSouth Africa njengoba silana kusizo emcimbini ukukhumbula uSifiso Ncwane sifisa nje ukuthola ukuthi ubudlelwano bakho naye njengoba umculi esemsakazweni bebuhamba buze bufike kuphi uyazi ukuba umsakazi kakhulukazi wesifazane kukhona le ndawo ukuthi isinike ingane ushiya ingane ekhaya uyithole phambili emsebenzini uSifiso omunye amadoda nami lawa ngokomoya wakhe uJehova imphe wonke abe umuntu okwazi ukuthi methi mama wami asho kugcwala umlomo umbone emehlweni ukuthi kusuka la okwesibili angagcini ngokusho ngomlomo inhlonipho azokunika yona izohambisana nalendlela asho ngayo adlulele ngale kwaloko ayikhathaze nangomndeni wakho uma ukuthi uhlaba iqhugwa noma khonto wenzayo uzofika ukhombisa ukuthi bengeke konke ngesikhathi ngibungenza interview kwagcina lapho ingoba mama ngisuke ngimi nawe ngaphandle uma exoxa nawe uSifiso bekuthi noma ekhuluma nami noma bengophela emhlabeni ukuthi kuba khonto ekivane kwesikhathi ayibona hayi ngicela ukubuza manje into enjena ngingayenze njani ngoba phela emhlabeni siphila nabantu uyabona kodwa bekwazi ukuthi ngazi uSifiso methatha umyalezo engimne wona uzothatha hayi ngoba ethi uma utha ushilo uzocwaninga enze lokho kufanele ngiyabonga uSifiso ngangingazi kodwa uSifiso uyogcina kuyimina engizophatha uhlele emgcwabeni wakhe uNkulunkulu angiphe isibindi sokuthi ngikwenze lokho ngoba ayanda ube uyilenhlobo kamakoti obethi methi ma elandela uSifiso ambone enenhliziyo enhle ayanda ekwazi ukuthi amgqugquzele ukuthi uma usibizile asahambe sizosivula isikhala sokuyobona uma noma bekuthiwa ushadisa indodana emculweni sisima bekuthiwa kune video ayenza noma umculo noma bengiphethe uhlelo bese mase ngiphethe uhlelo sengu MC manje mangiphuma nje ngihlala phansi senguma wakhe ubephiwe iphimbo ephiwe ukuhlonipha ephiwe ukwazisa bonke abantu eswenka ke into engiyithandayo yabo mina ususwenka ke sizwana kakhulu uayanda into zonke Kim Kardashian namanje sibize uyena la Kim Kardashian ngoba ejabula mawusethi Kim Kardashian wakho ngihamba naye kube sekuphelile inkosi ingcinele uSifiso ngiyazi la ekhona uhleli nezingelosi uhleli kahle uSifiso ngiyazi la ekhona ufudumele kodwa namhlanje usuku namhlanje silenzele uayanda ngeke ngize ngilikhohle sikhulile ingane sibonile khona ngisho nomlanda wenzile uthatha imicrophone kaSifiso ayinike ingane siyabonga kakhulu bonke abamlandelayo siyabonga ngibonga njengoma wakhe ke mina ngiyabonga kakhulu ngithathe le thuba nami ngibonga kakhulu bese ngiyibonga nawe mange ngendlela osikhulisa ngayo singakuboni sikude nawe singale nje kumsakazo kakhulu benesuku oluhle You guys are so blessed. You guys are super blessed. You came from, you are offsprings of such a giant.